Ezalwa umama uZandile. Uphethekile umndeni wakithi kaDlamini, mama uZandi wakwaShit, kuthiwa unqube. Indoda le ebese irespecta ngale ndlela unomdlamini, bese yabo besingambizi ngokuthi umfana, bese besibiza ngesibongo kuthiwa Nqubeka. Ngirepresent iklabhu, yebo, into ey'ningi, ama-inputs ale kuyena, i-vision ebenayo to grow ukuthi le club esinayo iqhubekele phambili. Indoda ilele, indoda besihamba naye, indoda uDlamini, uDlamini besimbiza thina sithi nje uDlamini ngoba it means a lot. Nalisosha lengihamba nalo. Yona isikole singene la. Sicishe sibe ngokulawana kwethu. Silimele noma singaka. Kakhulu. Bababiza bokunowa abakhethi qanawe. Ababiza. Say. And I am so grateful for the time we had together. I will miss your skills, talents, and potentials. I will always remember that beautiful smile. You were a great thinker. I will always remember your kindness, care, and thoughtfulness. We appreciate your contributions to our family. When things don't go as we wish or plan, when I complain, you cheer me up and say, "Don't stress, ma, for it." I appreciate the long talk we had on Saturday night at Wentworth Hospital. Bengi-emotional kakhulu. Nkosi yami, uNqubeko wasekhaya. Besihlala sonke, oh mina ngiwulunga kaMaphumulo, kodwa kade ngaziwa sengathi nguMadlamini. Ngoba safika lapha ka-S saba bakaDlamini sonke. Ngifikela kubafowethu lapha. Bebancane oNtsika noNqumela. Thina singenayo umzali. Umzali wami kwakuyena umamncane. Kwafanele ukuthi mina ngibhekisise labo bhuti bami ngoba mina ngangimdala kunabo. So they are my brothers from another mother. Kodwa bekungekho njalo sisonke, besingathi sizalwa umama oyedwa. Ngiyabawashela, ngiyaba-ayinela, ngiyabaphekela, kodwa manje bese kubangwa ney'mali ukuthi umuntu akasasiboni isikibha sakhe ngoba phela iy'kibha zabo ziyafana. Ngendlela abalamana ngayo nami angazi ungamncane wenza kanjani. Kodwa le two eyinezinto ey'fanayo. Manje uma ngi-ayina nami ngikwasho singaphambanisa-ke ukuthi kunje lokhu kwababa. Mina ngicela imali la. Bheka mina, ngashiya izihlobo zami, ngiyakusuka, ngiye kubona, Ukube sasinikwe ithuba lokuthi siyikhethele, sasingeke size senze kangcono njengoba uNkulunkulu asizile uNqubeko. Kuthiwa emhlabeni akekho umuntu o-perfect, kodwa thina kaDlamini sithi uNqubeko was perfect enough as a family member yethu. Siyabonga kakhulu zihlobo zethu. uNkulunkulu anibusise. Amen. Noma sifa, sifela inkosi. Ngakho-ke noma siphila noma sifa, singabenkosi. Ikhaya ngaphansi kukhona izigalo zonke ezikhona njalo. Ngihamba nalo. Iwelela, iwelela, iwelela. Sonke sihamba nalo.